le nto ngifisa sikhulume ngayo lesi sihloko esinikwe sona ngifisa ukuba sisibhekisise kahle ngoba izinto eziningi ezishaya imishado izinto ekusuke kufanele ngabe sizibhekisise kahle singakangeni emshadweni. Ngakho kubalulekile ukuba sikhulume ngazo namhlanje. Mhlawumbe ngiyathanda ukuthi sinendlela yokuphila embili mhlawumbe noma ngeke ngizibale zonke. Lempilo eya emshadweni kungase kwenzeke ukuthi sikhuluma ngempilo yabantu abamakholwa noma eyabazalwane. Siphinde futhi angizokubeka eceleni ukukhuluma ngempilo yabantu abazoshada abangebona futhi abazalwane. Ngiyafuna nje ukuyithinta naleyo ngoba kungenzeka ube umzalwane kodwa uthola ukuthi ingane yakho ayiphili impilo yobuzalwane.